Melikhuluma ngentende lokuhlangana. With tabernacle, the Shekinah, the glory used to rest. Umphongolo kaJehova uphakathi. Uphakathi etendeni. Amongst Israel. Ungaphandle manje umphongolo utshontshwa amaFilisti. Ebandleni awukho umphongolo. Noma abapristi bangakhona ebandleni kodwa umphongolo umungekho. Ngenxa yesono samadodana kaEli noEli ehlula ukwakhusa. Izitha zawutshontsha umphongolo. Manje sikhonza nje umphongolo awusekho. Ingakho kuzongena zonke izinto ezibambela umphongolo. Kuzongena yonke into ebandleni manje umphongolo awukho. Utshontshiwe. Manje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi kule season uyawubuyisa. Kodwa kuzubuye udinga abantu abazokhala. Ingasathembela abapristi manje nabo badidekile. Akukhali ibandla lonke lithi Nkosi umphongolo wakho. Utshontshiwe. Utshontshiwe inkazimulo. Yalahleka bonke kwahlala isona ebandleni inkazimulo. Iphuma ibaleka ime ngaphandle ithi mase ngiqedile ukudlala nishi. That is why ke sizochwechwa kusukela ekseni kuze kube sentambama kuze kuyophuma inkonzo ngoba manje umphongolo. No, ngisho ukuthi ku-wrong ukuchwechwa kodwa uphi umphongolo. Listen. Ningadansi umphongolo ungekho. UDavide wathi umphongolo usubuyile wathi now isikhathi sokudansa. Ningadansi ngathi umphongolo awukho. Khalani nithi ikhabhodi. The glory has departed. You know, ibandla belingaseludumise kahle uNkulunkulu. Kukhona umphongolo. Ngithi mina kukhona umphongolo. Sidumisa umphongolo ukhona. Ngoba indumiso asuyiplana. Indumiso iqhamuka ngoba kukhona inkosi yendumiso. In our midst. Akufuneka sihlale indumiso. Indumiso umuke waba kukhoneni bakhe. Kuzwakala amaseraphim namasherubim. Kuzwakala ukuthi ungwela awadingi ukupractice. Ingoba senkazimulweni inkazimulo iyaphoqa. Athi ungwele lo. Ungongwele. Listen. Awudingi kuba nezinto ayini uthi nje ungongwele. Wena ungwele wena. Ungwele yena. Uzwakala ukuthi ungwele. Make sure. Namhlanje ngifuna ukuthi make sure. Ebazalwane. Yinhle program. Kodwa iprogram enkulu. Moya ingcwele. Ningakhonza umphongolo ungekho neza. Ngifuna ukutshela iqiniso. Abapriest, awuncane wayikhuluma nje. Abapriest ngoba ibona abajwayele ukuniyela. Listen. Bayazi ukuthi umphongolo awusekho. Into edala ukuthi banganitsheli. Bayazi ukuthi ngenisabuya. Hayi ngoba bengazi.
worship team nizosuka nibone ukuthi umphongola manje funeka sibancenge noma sazi ukuthi uyajola noma sikhuluma naye nokutshwala kodwa ngenxa ukuthi unesiphiwo esenza ukuthi ibandla lingaboni ukuthi umphongo kodwa umuntu kamoya ngoba lithi angasekho ozosingenela kwingcwele ngcwele kusho ukuthi umpriest something siyaziyela umuntu wabona nje ukuthi angisaboni kahle sivinjwe lani manje yini sivinjwe kuthiwa singayi kwingcwele ngcwele anokwazi ukuthi uzosuka enibone ukuthi ishakaina the glory between the two cherubims, the mercy seat. Oh, amusekho lutho amavesa khona wona ikula makula khona kodwa ishakaina. That is why ngasekho inkonzo yobufakazi manje mokufakazwa njalo kuthiwa sibonga impilo ivaliwe inkonzo yobufakazi ngoba manje abekho abazalwana abafakaza ukuthi uNkulunkulu uthe last week wase wenza manje noma qanje unyaka kuthiwa lo nyaka unyaka wani uzuphele kuqanje omunye uphele kuqanje omunye uphele. Let me tell you ibandla liyaphaphama manje ngoba selikhathele. Isizini esifika kuyona ngwane angeke usabarobha abantu because bafuna ukumthinta uthina. Gogo abantu bafuna uThixo ukumthinta. Lithi iBhayibheli listen lithi iBhayibheli taste and see that the Lord is good. Lalela. Ningavumi umuntu ashaya prophetic. Ngiyakhuluma ngcono. Ningavumi kushawa ama signs. Manje ama signs iwona show ukuthi impela uNkulunkulu ukusho yena. Amazi noma niyizwa lento engisho ningilalela ningavumi ningamlandeli uNkulunkulu onganitshengisa isign. Ungakazi uyegoli if amabhodi engekho ungagcina ungafikanga noma ufikile ungadelaya ukuthi bokuthatha 6 hours mhlawumbe ngakuthatha 3 days kodwa into esisiza ukuthi sigcine sifika ku egoli ama signs izoqala ku N2 ikhudula ikufaka ku N3 ilokhu ithi Joburg kodwa useDurban kodwa ithi Joburg ngamamazwi iyakwazi ukuthi isign ikutshela ukuthi noma nisemhlabeni noma nikwileliso kodwa nimbona niya ekhaya. So siyawadinga ama sign azoprove ukuthi lelizwe kulona lethu uJesu impela usibekela ikhaya. Niyangizwa bazalwane kule season ngintshele intshumayelo is not enough. Udingakala imfundiso ama teachings kodwa sound doctrines kodwa hamba nama signs and wonders.